Sanibonani. Ake ngikhulumeke Nkosi yami. Le video le is dedicated kulabo bantu labo abasemajele bebe bemsulwa bebe bengenzanga lutho Nkosi yami beqanjelwa amanga baboshiswa ngeindlela ezahlukene bayabhadla babhadle emajele badonsa iminyaka ngezinto abangazange bazenze. Ngingomunye mina walabo bantu labo ababoshwa baboshiswa beboshiselwa into engekho. Mina ngaboshwa ngaboshela ukuthi ngwakwambatha. Ukwabona uboshela isibongo sakho. Ngasemambatheni vele angeke ngize ngishintshe. Kodwa mina ngaboshwa ngaboshela ukuthi ngwakwambatha. Khona ikhampani engangisebenza kuyo ngiyi-sales representative yaleyo company leyo. Kwatholakala ukuthi ngalowo nyaka loyo ama-sales ami akhuphuke ngendlela eyisimanga. Ama-China aze enza lokho okubizwa ngenkomfa, kwenziwa i-conference. Kwabizwa igama lami, kwathiwa Mfokambatha, ikhampani iyakubonga ngomsebenzi wakho omuhle. Uqualifyile nanka amathikithi endiza amabili, kuzoba nomuntu ozomthatha uhambe naye. Lapho ke ngathatha untombazane engangisebenzisana naye, igama lakhe angeke ngize ngilibize, kodwa ngathatha leyo ntombazane leyo ngoba amathikithi ayemabili, umuntu okuwuye engangisebenzisana naye kuleyo company leyo, okungeyena umkami okungeyena owakithi. Ngabashiya bakithi ngoba ngathi mangibatshela ngale company bangitshela ukuthi into zama-China ama-Hong Kong. Lo ntombazane ngathi mangikhuluma naye wangizwa. Bathi mabe-announce ama-China ukuthi ngiqualifyile ngiyahamba ngiye-Athens eGreece, benginikeza amathikithi, wasuka umona, yasuka inzondo komunye wobaba omdala kunami esasisebenza sonke kodwa yena engaphumelelanga. Ngabona ngamaphoyisa ke esezongibopha ethi mina ngithathe i-cellphone yaleyo baba. Ngathi noma ngithi ngiyayibhadala leyo cellphone leyo, athi amaphoyisa too late, lo muntu sekuvulela i-case, usuyokhuma wena no-magistrate. Ngaboshwa, ngalala emaselini, ngashiya abantu abami, ngashiya amakhosikazi ami, ngaboshwa ngahamba ngayojika ko-Sun City ngento engingayenzanga. Ngithi-ke kubafowethu nodadewethu labo ababoshelwe izinto abangazenzanga abamsulwa, ngithi ningalilahli ithemba emseni kaNkulunkulu. uNkulunkulu unenjongo ngani, umdali wenu umenzi wenu unenjongo ngani, njengoba nami ayenenjongo ngami. Ngangena ngaze ngayojika ko-Sun City, ngenziswa zonke lezi zinto lezi, kuthiwa yini amapiyano, ama-fingerprints. Angazi-ke noma nginayo i-criminal record ngoba bengingakayo kuyochecka, kodwa-ke ngaboshwa ngaboshela into engingayazi. Nani-ke bafowethu nodadewethu enibhadle emajele ngezinto eningazenzanga, benifrayimile. Abanye bafrayime ngokubulala, abanye bafrayime ngokweba, abanye bafrayime nge-rape, abanye bafrayime ngabo-attempted murder. Kuningi singabala singaqedi. Ngithi bafowethu akukapheli ngani, umdali unenjongo ngani, zibambeni iqine. Ngelinye ilanga umdali uyoziveza kubonakale ukuthi nimsulwa. Lokhu esenikudonsele emajele ningenzanga lutho bafowethu, umdali unenjongo ngani. Kusengokwenzeka njengoba nihleli lapho, kuningi umdali aniphephisa kuko nina eningakwazi. Nazi ukuthi ezakhe izinjongo, awakhe amaplan awabuyi elambatha, kodwa amaplan abantu laba abaniplanele ububi, awabo amaplan uzowabhedisa ayobuya elambatha. Ngithi bafowethu ngiyazwelana nani, ngikhala kanye nani. Kukho konke okwenzakalayo empilweni zenu akukapheli ngani,
nibekezele. Umdali uyanithanda. Umdali ngelinye ilanga uzoniphendulela kubo bonke labantu abanifake kulezo ndawo lezo enikuzo. Ngibhlungu-ke bafowethu njengoba ngikhuluma kanje, ngoba njengoba ngisho ngithi nami ame victim eyaboshwa yaboshelwa into engayazi, into engazange iyenze. Kodwa-ke uNkulunkulu emuhle, ngaboshwa kodwa ngaphuma ngebail. Ngahamba ngaye eGreece, ngahamba ngaye eAthens, ngayowabona amaGreek, ngabuya ngazoli-attend icala lami, ngaze ngalitola futhi ngaphuma discharge. Kodwa sengingenile Sun City bafowethu, qiniso lelapho. Kodwa ngahamba ngaye eGreece, ngahamba ngaye eAthens, ngayigibela indiza, ngayigibela iConcord, ngatrithwa nami njenge-VIP, ngahamba ko-red carpet, ngahlala ko-presidential suite emahhotela amakhulu. Ifiso zakhe loyo owayezama ukungibhekisela phansi ayizange zaphumelela. Ngiyabonga kakhulu.